Ngiyababingelela beSilo, ngiyababingelela benkomo eyakhala emthonjaneni izizwe zonke zayizwa ukulila. Nina bakaNomakhweli Ngonyama, uhlanya olusemehlweni amadoda. Ngiyanibingelela bakwethu, nibingelelwa nguMntungwa, uKholo ngwakwaKhumalo kwiKholo Khumalo TV. Ngethemba bonke abeSilo basaphila. Cha, thina kwaKhumalo sisaphila bakwethu. AbeSilo ngibaphathele-ke nanku-ke umuthi, kuthiwa-ke yizibu, kuthiwa-ke yizibu, kubuye-ke kuthiwe-ke ibhudle lomndawe. Abanye-ke bawubiza-ke ngokuthi-ke udabulamanzi. Udabula umuthi-ke ojule kakhulu-ke lona, umila-ke esizibeni-ke, iy'mpande zawo zile ekujuleni kwesiziba. Nina beqhawe, uma-ke ilandwa-ke, ayilandwa-ke inombane ekujuleni kwesiziba, ilandwa-ke yinyanga, inyanga-ke hhayi noma yiphi-ke inyanga, ilandwa-ke inyanga-ke esike yayilanda-ke ngaphambilini, inyanga-ke esinokhakhayi-ke oluqinile. Nina beqhawe, hhayi imfundamakhwela, imfundamakhwela kungenzeka isale khona esizibeni, nina beqhawe. Uma ilandwa-ke futhi ayilandwa-ke isinoma kanjani, ziyakhungwa uma izolandwa, ziyakhungwa ngemali-ke ekhanyayo, nina beqhawe, ziyacelwa. Ziyacelwa-ke kubanini manzi, kubanini siziba, nina beqhawe. Umuthi-ke lona-ke odonsa-ke umndawe, uyangena-ke egobongweni-ke lomndawe, uyasikhuphula-ke futhi nesithunywa, nina beqhawe, nina bembube, nina bembube. Ubuye-ke usebenze-ke futhi-ke njengomuthi-ke oyintando-ke yokuhlanganisa-ke amakhosikazi, nina beqhawe. Uma ngabe-ke umnumzana-ke eganwe-ke ngamakhosikazi-ke, uye-ke awusebenzise-ke njengentando-ke yokuhlanganisa-ke amakhosikazi-ke, kube khona-ke ukuzwana-ke kuwona, nina beqhawe, nina beSilo-ke. Iy'mpande zawo-ke inoboya obuningi-ke, ziye-ke zinekwe-ke zizome, bese-ke ziyaqothwa-ke. Uma sey'qothiwe-ke impuphu yazo, bese-ke ifakwa-ke emanzini, bese-ke iphuziswa-ke imfuyo, ukuze-ke leyo mfuyo-ke ingadubi ekhaya, ukuze-ke ingadubi, iphuziswa-ke ombuzi, oyinkomo, omahhashi, ngisho nezinja-ke imbala-ke, nina beqhawe, nina bembube. Umuthi-ke abakhunkuli-ke ababuye-ke bagange ngawo, bayawufaka-ke endukwini yabo yokuthwebula, nina beqhawe, nina bembube, endukwini yabo yokuguqula-ke idlozi, yokuphendula-ke idlozi, abakhunkuli-ke, nina beqhawe. Kanti iy'nyanga-ke ziye-ke ziwufake-ke futhi-ke nasendukwini yazo-ke yokubuyisa, yokulungisa-ke idlozi, nina beqhawe, yokugeza-ke idlozi, nina bembube, yokuhlanza-ke idlozi, nina beqhawe, nina beSilo-ke. Ake ngimeke lapho, kuthiwa-ke izibu, noma-ke ibhudle-ke lomndawe, nina beqhawe. Umuthi-ke ukudonsa-ke umndawe, ingakho kuthiwa ibhudle-ke lomndawe, nina bembube-ke, nina beSilo. Kubuye-ke kuthiwe udabula amanzi, kuthiwa udabula amanzi ngoba phela nakhu phela uma umuntu ewulanda lapho ekujuleni kwamanzi, uye-ke adabule-ke wona amanzi aze ayofika lapho ekujuleni impela kwamanzi, lapho phela-ke iy'mpande ey'suke-ke yikhona, nina beqhawe. Ngiyabonga kakhulu, mabaphile-ke abeSilo, baphile abenkosi.